Sizwe sakithi siyabingelela mhlaba wonke magumba amanye omhlaba Nkosi yami. Kunjalo ke kunjalo kusazoba njalo futhi. Siyabathanda abantu uKhisimuzi omuhle. Nawo umunye uKhisimuzi enguphethe. Khisimuzi sekunjalo ke bakithi sithi ke singuKhisimuzi sihlezi siletha izinto ezintsha empilweni. Hawu Nkosi yami. Namhlanje ke nginengane yami ugogo uNkanyamba usevuthwe. Mangithi usevuthwe into esivuthiwe isuke isiready ukudliwa. Ngamanye amazwi ngithi mina namanje ke ugogo uNkanyamba useyatholakala ke manje ukhishwa yimi isigadla senyama safele emazweni untaba zabantu zakhulu westenga namaphethelo Durban Thongathi ngabala ngithini Vererem sukumani nonke ngobuningi benu niyestenga manifike estenga niyeka amaphumulo banifika amaphumulo ufuna ugogo uNkanyamba ngani nizomthola konke okufunayo uyobukuthola kuye yabona nje into engithanda kakhulu ugogo uNkanyamba ungakabingeleli sekuyisikhathi sokuthi ke manje ngonyaka oza abantu bayaphuma ngobuningi babe sizweni bawufuna amatoho ngiyafuna ukuthi ubanike bonke abantu umuthi ubanike zonke impande zala ekhaya abantu bathola umsebenzi bafike kuwe bazobonga ngiyathanda mina uma umuntu esebuya ezobonga usuke ekhombisa ukuthi uphatheke kahle gogo uNkanyamba awubingelele abantu batshela ukuthi wena uphekwe isiphi isandla ubatshela ukuthi wena sithini isigodi sakho uzotholakala nini nanini siyabonga asamba sanibona ngiyabingelela emhlabeni wonke ngibingelele lapho kwamaphumulo esigodini sasemshani esigodini sasemambedweni nangu ugogo uNkanyamba usendaweni yaseJozini kuDr 2+2 ngithi sondelani nonke nizolanda umsebenzi nizosetshenzwa ngokweqiniso mana isigodi sakho wena sikuphi emambedweni okay zikhona imoto esitenge isuka straight zingena kuwe zikhona impela ikhona usuke nje khona usufuna imoto ezakantanzi emshani okay kwantanzi emshani okay kulungile iyiphi number bangakuthola kuyo gogo 072 44 85 132 hey wegogo uNkanyamba ubathembisana abantu ngifuna ukuzwa mina wena ikhulumela wena hayi ukuthi ukhulume mina ngikunikile isethi ngakunika uyazi futhi sixwayisa abanye abantu angifuni ukuthi ngithi awuyona inyanga makabi nophondo Badenza ukuthi zababa zashiqula hayi baba setshenziwe kakhulu nawe uyayibonela yini umsebenzi asawufihli manje umsebenzi kwakudala lapho kuthiwa hayi inyanga hayi khohla baba sawufihli umsebenzi thina senzela lo nalo awufunayo awufune awuthole gogo uNkanyamba buka phela nanka amandla waphethe waphathele wena gogo uNkanyamba uphinde ubiza inamba bakuthole kahle 072 44 85 132 okay iwasho ifuna uzoyithola gogo uNkanyamba konke okudingakala la ekhaya ngenzela nina bakithi mina ngisiza abantu ukuthi ungasuki kude ukusuka le uze kamhlaba lengana kude kakhulu ungana noma kumuphi udokotela uye na ugogo uNkanyamba ugogo uNkanyamba ukhona phethe amakhubalo yonke into oyifunayo uzoyithola kuye mfonele nambeni yakhe awuphinde 072 44 85 132 awuyibize kahle ke wenzela lesisalukazi abasawusikhomba njengamanje ukuthi gogo nanku uNkanyamba thina siyajabula kamaphumulo sesiphethe ugogo uNkanyamba uyazi iNkanyamba inamandla kanjani gogo iNkanyamba isilwane sinamandla unike yimi njalo lelo gama yeyi gogo uNkanyamba ufike ngenkani awuyibize sithi 072 44 85 132 gogo uNkanyamba kwamaphumulo hamba ke gogo ucotshwa yimi isandla siyabusisa isandla siyaphilisa nangu ugogo uNkanyamba ukhona bevele khona kodwa amandla sewaphethe ngiyawasaba mina sondelani ke niyofuna konke nikudingayo uyayiqinisa ke imizi uyabaqinisa abantu usizo lwakho lwaziwa ngesiloko esibala sithi ABC kuyoze kushona ilanga gogo uNkanyamba kusukela namhlanje niyamthola kwamaphumulo mfoneleni ke bakithi bafone ngoba bayeke ngoba noma bafone waya hayi lutho batshele
Ningafona kusukela ngo4 ekseni nigcine ngo6 ntambama. Hawu Nkosi yami. Hayi man, uthi ngo4 ekseni angithi phela uphuma kwaSigadla. kwaSigadla siqala ebusuku ukusebenza and mawufika ekseni yazi ukuthi usizakala ngamnandi. Usizakala kamikani mani bazalwane lokho kufika late nikufika emini ufike ntambama ngathi ubungazi ukuthi ufanele uyenyangeni. Enyangeni kuvuka ekseni ithi gurukudu nje ivuka yona ingakahlambi namehlo sokuvele kunemoto egcikeni. Inyanga yenze njalo ukuze ithi mayikusiza ikusize kahle ngalo mfutho lo uyawubona lo mfutho. Lalelani uma ningifonela mina njengesigadla senyanga ngalokho ngibingelela nginawo umusa ukuxoxa nefoni. Hlalo dabeni ukuthi ufunani. Ningisizeke bakithi, ningisize. Uma ungangithola efonini, uma ukuthi unenhliziyo encane, hayibo hamba kulabo abanye odokotela ozobathola njalo efonini. Mina ngiphoqa umuntu utheze ekhaya. Uyabona ke ningakho phela ngikhipha ugogo unkanyamba. Ngenzela ukuthi noma ke sengifa ibikhona inkanyamba izulu ibankanyambela ukuze wonke lo mhlaba wazi ukuthi kunogogo unkanyamba. Baningi ke abantu abaphuma ezandleni niyabazi kodwa namhlanje ngiphakamisa ugogo unkanyamba ngithi umelaphi wendabuko omkhulu, umelaphi wendabuko angeke ngikhiphele umuntu engakamtest ukuthi usiyakwazi ukusebenza bakithi. Mina ngimkhipha ngoba eseyiquality ngoba sikhipha ama quantity thina sikhipha equality. Okay, for more information ngayi awuphinde ubize ithi 072 yeah 44 85 132. Hayibo nani ke bafanyana hayi man bafanyana yaza kubona bodwa abafana abancane abafuna umuntu weintombi. Wonke umuntu weintombi makontombi ehlulayo ugogo unkanyamba uyatholakala kumnandi ekhaya. Kulungileke sihambeni ningapheli siyahamba siyakubo siyobona isigodlo sakhe ke impela sombeka kusemthethweni akhula ugogo gogo unkanyamba. Ngithola inamba yakhe okuhle nokumhlophe ukhisimizo omuhle. Siyabonga.